Bona sikumukele kwi-South Africa TV. Sawubona. Wethu sengiphuma nje ngoba ngizophuma manje umnikazi we-hit song njengoba senizwile enye ezayo nje hit song njengoba nezweni wacula kahle kanje. Ngibonge nje ngisazokwehlukanisa unyaka ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka. Ngibonge nje ukuthi nizongivotela, ngiyabonga kakhulu. Noma ngingangivotela kodwa ngiyabonga niyezwa. Angithi wazana abafana bami ngithi wosani nje sesithi wosani. Wema. Ngithi ngifuna ngokuthenga liphi liboto no piano kwayi. Oy ma ezweni ngifuna ngokuthenga liphi liboto no kwayi. Njengobani? Sasithi wosani, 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 sasithi wosani. Ngithi wema kwaze kwamnandi esweni, ngithi bye ngaze nithi ngithwele esweni wema. Hey King Nova mfethu. Akanjani ihlobo King Nova. Azike intombi efuna ukwazi ukuthi King Nova uthathile noma engathathile. King Nova. Sifuna ukuzwa intombi ukuthi uthathile yini bafo noma uthathanga mhlawumbe usabuka. Hayi ngiyabamba. Yazibili iboqo. Mina ngumuntu onenhliziyo enhle kakhulu, inhliziyo yakhe King Nova inamagumba amaningi. Nawe wofika uyitholela phezweni niyezwa. Mingayinaki le ring le stop nonsense angifuni izigcwale le. Yabo. Angakathathi nje. Yi-single and available ezweni. Usangaba khona uKing Nova khona la. Ezweni. Ngithi naze nabahle esweni. Ezweni bafuna ukwazi ukuthi khona la ngaphakathi. Kunzima kakhulu lesikhwama sifana nesendidando. Asibona nobubano esweni. Ukhona sanombuza ngoKing Nova. Ayiyo King Nova hey. Ayibona izandla abajabela uKing Nova, phezulu izandla abanamhlanje nawo King Nova ukhona namhlanje. Aw bafo. Nabalandeli bathi abafuna uphume. Bawethu ukhona ubuza ukuthi iPax limalini yabo. iPax leli ngawathola eship kakhulu. Lilodwa I think ayilako elilodwa la ku 2.5 ashayela ukudura. Kunesizathu sakhona ke bakwethu niyezwa. Kunesizathu akuyiwona lama packs lawa anekuyimpahla lapha phandle yabo. Ama packs enkosi lawo yasezweni. Ngithi mina ngiyisekela likaMdali niyezwa. Nasemazulwini kuyaziwa ukuthi mawufuna izibusiso yozala njengobani. Abanye bathi nginenyuka, abanye bathi ngithwela kanti lutho. Kwathi ngazo ngaduma kahle esweni njengoba ngisho nje ukuthi ngawathola ship kakhulu ama packs ajwayele ukuba la ku 4000 imali lodwa. Isizathu yini na? Mali lo lekho ngesinye isihlahla niyezwa. iPax leli lekho ngesihlahla somdlebe mawutholelwa ucebile nje. Ngiyadura bakwethu. Ngathi ngaze ngadura wembo esweni. Bakwethu asibonaneni ku Facebook King Nova Media, Instagram King Nova 1, YouTube King Nova Media ezweni. Yazi hit song sazoyihlukanisa unyaka njengobani. An official Abita ambassador from Italy. Isilungu leso. Wema esweni. Akanjani ihlalisa enkulu bafethu entshayeleyo noKing Nova bafethu. Namhlanje nathi emaphepetheni. Siyabonga mfowethu, siyabonga, sijabule kakhulu. Nami ngijabula bakhona la nezweni. Ngithi abantu bahlazi bafike la khona inkosi yasezweni. Ngoba iyodwa inkosi yezweni. So isekela likaMdali, deputy god lo, njengobani. Ngikhuluma izinto zenzeke ezweni. Wema esweni ngithi papa yini wema. Aye King Nova, hey.